uyazi wena uyofa, uyazi into zakho ziyaphela. Inkinga yakhona mayiswele umuntu kuba yisurprise ukushabalala kwempilo yakho. Kulabantu la angeke bethuke uma nesitebe beba ama-millionaires because bazwile ngomuntu kaNkulunkulu esho ukuthi phakathi kwethu I see kingdom financiers. Phakathi kwethu ngibona abantu uThixo abathatha la ebanyuse beya la. Loyo muntu uyazazi engikhuluma naye ukuthi makufika ipromotion akaphakami akanyakaziswa ngoba wazi ukuthi mina ngatshenwa ngamsaba umuntu osurprisewayo either okuhle noma okubi. Lento ukusurprise hayi ngoba uThixo surpriseana. Uthixo akasurpriseana. Inkinga usebenzisa umuntu uconvey message. Ngize ningashaya ngisho amen. Ngizo amen nomncane ngithi mina ke sibonga ukuthi uThixo uniphile umuntu sinayo umuntu. Ngizokuthuleka la endlini ngangazi kwenze njani. Sibonga ukuthi nezinto ezinhla zesimangasi uyikhulumile umuntu kaThixo singakafiki. Nezibhedayo uyikhulumile wayiphebeza wasixwayisa. Uma sinomuntu ulanda kuThixo wazi konke. Esazi senathi konke. Ngeke every Sunday this is your season. You are going higher every Sunday. Vele ngibona yabona la kukhonzwa igame la. My God is having two messages, promotion and death. Sometimes ukhuluma into ngibona ngo mangayibambe le message. In fact ake ngithi le message ibinqande kufeni. Uneshwa uma ungayibona imessage. Uthi bona ke le message le ubona ithuna lami uNkulunkulu akhuluma nebandla lonke kodwa ubona ukuphila kwami ngisebandleni leright uma nginendoda ekhuluma into enqande kufeni yishwa kuthiwa this is your season kodwa kade uphuma emsebenzini wamadlozi ayiphiki lutho lento yala ekhaya. This is your season, child of God. We are going higher kodwa uvuka amashidini angaziwa. We are going higher. But we thank God for the remnant. No, we thank God for the remnant. Church, noma amen ungekho siyambonga uThixo njengabantu abanjengompostoli uMbuyazi nabanye bakhona ubikhona insali ekhuluma isitshela uThixo uthokozile yasiphakamisa ekhulumayo ithi siyafa. Who to interpret your matters? Ubani ochaza indaba zakho? Hayi uNkulunkulu yena yedwa ochazayo. Yebo, unumber 1 ichaza uThixo kodwa ulandisa bani? This verse might uThixo phela ochazayo. Shuthi uJoseph uchaza mina I'm just indlebe yebandla to God and the mouth of God to the church. Awunangayizwa ngifuna ukisho kangaka. The true man of God iyindlebe yasizwela kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthini ngathi? Masibuye izobo ukusho kaNkulunkulu. Ayibi indlebe enhlizweni zethu ukuthi sithanda ukuzwana. Ngoba most of the men of God ayizindlebe kuma matters ethu badadisha into zethu bethi hayi mangashayintsha ishumela nje vele izimo zabo zinje. But the people abangadadisha abantu abathi inkosi kusasisonto kusasa ngoba kubantu bakho uthini ngabantu bakho masababuya badat says the Lord. Voice in the promotion phakathi. That voice in okufa phakathi. Shothi uThixo akakhuluma into ongayiyo. Sesikhulekela le interpreter the middleman. Ingasabi ukuthi sizozwana ingasabeli. Uthi hayi mangibatshana ukuthi kuzobahasha. Ake ngizama umodify nje kungabi kanje. We're having those kind of people. That's why I don't believe ukuthi umuntu umfundisi ngempela kodwa engasazi spiritual status sebandla likhonzisayo.
Angikhulumi ngenamba uthi hayi ngiyayazi mina iadmin inamba ingaka in the church. I'm speaking about the spiritual status of the church. Makuthiwa ozochaza lise ICU, lise warding, likiphi season. I must be able to explain ukuthi this year my church ikwi status esinje. Leso status njengoba uzoshumayela baba umbuyazi ungadidwa zilimo zozizwe. Bayazazi ilimi. Kuye kwenzeka umenyiwe. Kuthi kuvutha uyuze message ithi shaya ngesibhaqulo. Uthi sixo nje imnandi into engizwayo bayavutha abantu. The Holy Spirit akanendaba nokuvutha, unendaba yokwazi ukuchecka the status spiritual. Ukuthi azofike idumbini zodwa la. Yazi kuyagulwa la. Hawunkosi lemvuso onginika lona lasetendeni. Ethi hayi impela nje shaya sengathi use open air la. Ukuthi auditorium shaya ngathi ukwi open air la kushubile. La. So if as a guest ukwazi ukusensa the spiritual status, kuhlunga njani the man of the house ingazi nokuthi kwenzakalani spiritually. Sakhuluma about the church, angangena ema groups ukuthi you have to feel ukuthi youth ibhekane nani. You have to feel ukuthi ama couples abhekane nani. You have to know. Lento leyo ba church ungacabanga ukuthi uzofasta. No. Fanele bekule level ukuthi uyizwa uthenga isinkwa eShoprite uphusha inqola uzwe shaya. You feel them. You feel them. Ubese wabevutha uze shaya. Kwenze njani ngoba akile leli bandla lami leli akile leli bona abade bona kodwa akulona leli lami. Now the problem is that uJoseph akumele esizwele lo ma feelings ukuthi hayi bazolimala. Hawu cabanga akamtshela uzofa after years, uthi after 3 years wena 3 days, uthi 3 days wena yanqulu. Ube man of God is very hard, deep and difficult. After 3 days when uzohengwa wena uzofa. Oh church, nangu mangcwele ngifaka kwenye into. Same hour, same audience when uzophakanyiswa, when uzofa. Oh, you have to feel and discern. Ukuthi noma kuyi promotion message, ibona mangayona yakho in the same audience. Hayi bandleni lethu siyanyuka kulonyaka. Kwesinye isikhathi wena personally kanti uyile message wena uzofa njalo wena. Bawela le message le ivala la nto ebandleni lethu siyavutha. Ebandleni sinama wena. We are living in a very difficult times. Very difficult times. Very difficult times. Not long ago, ngisemgwaqweni ngime with another man of God. Sekudlula umuntu umzalwane, imoto egcwele imoto. Baveza amabhodlela ngaphandle, kanti udrive umzalwane. Mayithuthi akasazi into olivalayo kanjani. Kanti simile la nomunye umnceke enkosi. Lo mzalwane uyimember yebandla elikhulu. And bayaphila abantu lapha ya. Ngeke sithi kuyadabwa lapha ngenxa yomuntu. Ngoba khona nje si audience eyodwa ovele decide yenithatha indlela yokufa. Ebuthixo wala ekhaya ephakamisana. Same audience, different messages. Same church, kodwa imlayeza ayifani. Wena uzophakanyiswa kodwa wena uyofa. Church, let's meet some guys. Sididwa yiphupho Joseph. Hayi musana ukudideka, ukuchaza okaNkulunkulu. But again, mina ngiyahloniphisa uma ngithi ukuchaza okaNkulunkulu. Unakethi uJoseph usho ngoline obuzayo.
questioning life. Akasho ukuchaza kaNkulunkulu lakho bapha information. Uthi ukuchaza akikho yini okaNkulunkulu. Na, it's like uthi uJoseph nongakholwa noma ningenayo uNkulunkulu wami, fanele wonke umuntu azi ukuthi ukuchaza okukaNkulunkulu uchaza izinto. Kodwa ke ngazi seni mina. So the way yokwazisa uNkulunkulu azisani mina. Mina nje kule message namhlanje bengizwela umuntu ongena Joseph. The family engena Joseph. Ubani ochaza izimo zabo. Umuntu ongenayo uJoseph. Yabona le verse ibulala labantu abathi mina nje ngisemzimbeni nje kaKristu. Anginamfundisi, anginalutho. Mina nje ngihamba nje uJesu babu wami, uJesu. Ngixhume kuJesu. Bazanawonaka lamazwi athi akunamuntu akashow umunye kwiNew Testament. Egule for 38 years. I'm closing. For 38 years. Akushodile ukuphila. Shusu ungabi namuntu kungakuhlalisa esimeni for 38 years. Akasho ushoda ingelosi. Akasho ushoda amandla. Uthi anginamuntu. Oh God. Shusu ungabi namuntu kuyayenza idelay. Kuyayikhoza idelay. 38 years. Kwafika umuntu owayena uJesu wayena 32 by this time. Ngoba iministry iqale na 30. Wahamba sena 33. Na uJesu akafika nga 38 years ephila emhlabeni. Kwafika umuntu omncane ngokwe age. Kodwa nje ngoba kufika umuntu. Then I have to explain now incarnation ukuthi yokuthi omunye akufika ngamuntu. Abantu akabatholanga kwavela kwafika uChrist uJesu, uNkulunkulu phela uJesu. Jesus is not God. Jesus is God and man. Not foot half God, half man. But 100% God and 100% man. Uma kufika kule ndoda ena 38 years kwafika umuntu ophelele. Wamthatha lo muntu ophelele wamashakisha kuNkulunkulu. Wavele wasukuma wathatha uhlaka lakhe. Ngoba ayikho imeke cleanse kumuntu engekho in between yogulayo noNkulunkulu. Uma ethi ngilambile wayekhuluma njengomuntu, walamba njengathi. Mayifika ulaza ke file ekhala inyembezi wakhala ngoba umuntu. Uma ehleze sibelethweni for 9 months ingoba umuntu. Uthi nimbekephi umuntu. Wakhala umuntu. Mayisethi susanitshe laza kuvuka kwakhuluma uNkulunkulu. Uma ethi asuwele siya ngaphesheya kukhuluma umuntu. Uma sekuvuka ivunguvungu ephakamisa isandla ethulisa ulwandle kwaphakama uNkulunkulu. Ube uNkulunkulu ophelele, umuntu ophelele. Le ndoda mayithi akunamuntu ngenhlanhla ihlangane nomuntu. Futhi ngenhlanhla umuntu uNkulunkulu. Ela imatha ka 38 years yashintsha ngesecond. Ngenxa ukufika komuntu. Bengithi ngisho le. Incwadi yabehluleli. It's one of the book la khona
esikali kungenangozi khona. Bevele kuvusa umuntu nje ozosiza ngaleyo mpi yaleso sikhathi ephinde nyamalala maqeda ukunqoqa ebizwe ngomahluleli wesikhathi edile nento nje bese yaphela. Umuntu wazalwa uSamson kuthiwa kwaku-40 years uThixo bafulathele ngenxa yobubi babo. Wayesebakhumbula uthi babakhumbula church wabakhumbula. Uma bakhumbula washawa uNkulunkulu ukuthi akanayo umuntu angamsebenzisa ukuze bekhumbuleke. Kwaphoqa ukuthi inyumba ikhulelwe uSamson. Abange iprocess yokukhulela komuntu lokho ekhulelwa usazoncedisa ingane ikhule kodwa kade bekhunjuliwe inkinga sakhulisa umuntu abakhunjulwe ngaye. Ukube bekhona umuntu sometime beyonqoba kodwa kwaphoqa ukuthi akusala umuntu ngoba bonke abakhona bekhe esikhaleni. Wamane kakhulu inyumba wagaqa ulindwe lo muntu kwathi usiza futhi ungasoneli yena ungayithinti impuco ekhanda lakhe ungaliphuzi nophuzo olibabayo sincede nje ngoba uma ungona fanele phinde kukhule lomunye. Bakhona abantu kodwa akekho kaNkulunkulu emhlabeni ngoba bakhona abantu inhlanhla kodwa ukuboshwa nomuntu kaNkulunkulu uphila in the cycle la khona kukhona uJoseph the man of God ayichazi lutho uThixo chaza ithatha konke yazise thina oshanda khamaya. Ngibuke nje masokuzo ama appreciation abantu beyihlanyise kubongwani yini bonga umuntu ukuthi kube bayazi nanoma sazile ngokuphakanyiswa kwethu kulo muntu nanoma sekhuziwe ngokufa kwethu yilo muntu. Ngiyamsaba umuntu wazi ukufundisa uman of God mhla egula kodwa mayiphuma imali hayi umuntu bhaqa ngeke umuntu ngiyangela ukuthi yakhe kodwa akayena umuntu bhaqa manje ayibona mayisesho ukufa ufuna ivoice kaba awu amen ushone phi kodwa la endlini uma sekubheda ICU engasakhulumi uyazi mabangena ubaba ngivela ngomuntu ungena umuntu kaNkulunkulu. Mina ngiyathanda nganga appreciation afulethe imali sasa silethanga komuntu bhaqa. Nginenkinga kaAmen la endlini. Kwizima edlula ingqondo yethu asihluphi uThixo kwizima esingakwazi ukuyichaza siyazazisa nje more than that church don't forget wenze ngamasibongo citizens udumo lakhe lulapho akaNkulunkulu umembula yonke into uThixo ngoba kunezinto ayicashisa nezinto akayicashisa nje ukhulela umuntu onesifo shenge sakho ephile kodwa wena uyikhulekela ungaphili uyena ongachaza leyo ndawazi ukuchaza ukuthi uzuzazi ukuthi ivoice yami isifo esinje siyayazi ivoice yami kodwa lesi sihleze emzimbeni wami sifana ngqo singayuzi ivoice yami nezinto engachazeki bafundisi usizinto zabantu as a man of God kodwa ungabi baleke kodwa ungabuthi God bless how congratulations sa mina ngizothi namhlanje never give up ngoba
More than that, udumo vele lwakhe ngaba ngimguqeli ukuba wazi yonke into engiyaziyo. Ngimguqela khona lokho onezimfihlo azaziyo mina ngazazi. But more than that, you need your Joseph in your sake. Church, umuntu ongalwisana noJoseph wakho ngabe siyaxabana bekomzini. Ngoba uma enqhatha noJoseph, the man uyangilimaza kodwa. Ngengazi noma sekufika isikhathi sami sepromotion. Ngengazi noma sekufika isikhathi sami sokufa. Balekelana nabantu abakhuluma kabi. Your leader, the man of God that is placed before you. Ande khasaya lamaya. Church, ubhalile kwazwakala amaHebrew 13 verse 17. Ale hola ngoba balinde imphefumulo yenu. My God. Bengifisa 2 minutes in prayer. All of us. Siwenze in one accord. One accord. One, sikhuza ingqondo zethu eyiquestiona yonke into. Thula ngqondo yami. Uma unga understand thula. Khona owaziyo. Khona okwazi ukuchaza. Thula phambi kaNkulunkulu. Thula phambi kaNkulunkulu. Ingqondo zabaningi zibasta ngoba bafuna ukumba yonke into. Why? Ngazalwa phandle komshado. Why? Kwenzeka ukuthi why? Le verse izothi yeko why? Oh why? AbakaNkulunkulu. Okanjani? AbakaNkulunkulu. Usazisa ingcenye. Sigijime naleyo ngcenye. Nkosi nje ayisize ithulise imoya yethu, ithulise ingqondo zethu, ithulise inhliziyo zethu. Oh my God. Believers, ayisincede singaluzi abantu bakaNkulunkulu. Don't lose the man of God in your man of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sivala amehlo sesiyathandaza sonke. Siyakhuleka. Don't lose the man of God. Pray for your man of God. Pray for your Joseph. Pray. Hayi ngoba ngithandazela yena, in his mouth khona my promotion. His mouth kukhona the warnings akhuluma ngokufa kwami. Pray. Love your man of God. Pray. Church, lento izothi again. Uneshwa uma ujwayela ukukhuluma namazwi aphuma kuJoseph wakho. Awajwayelwa ngoba unendlebe esuka from God. Uyothi uyajwayela nje ujwayela amazwi azochaza isimo sakho. uNkulunkulu sincede nje singajwayeli ukuphimisela komuntu kaNkulunkulu. Can we all pray just for 2 minutes? Father, we come before you. Father, we are so grateful as this generation, oh God, we have the living God. We have the God that is omniscience. Sinonkulunkulu wazi yonke into. Sinonkulunkulu wazi ukuchaza yonke into. Sinonkulunkulu ongenakho ukuhluleka. Siyabonga uba nonkulunkulu onjengawe. You know even izinto ngathi singazazi ngathi, but you know those matters. Shande yalamaya. Siyabonga ukuba nonkulunkulu wazi yonke into. Imicabango yakho phakeme kuneyethi imicabango. Ukwazi kwakho kujulile kunokwazi kwethu. Sesiyabonga Baba, sesiyabonga Baba, sesiyabonga. Nanguthi usikhumbulile ngomuntu wakho. Wasikhumbula Baba Thongcwele with your servants in our generation. Siyabonga. Noma izwe lonakele kodwa bakhona osigcinele bona izinsali.
Shandeke saya lamaya. Abakhuluma Nkosi sithola incazelo ngokuphila kwethu. Namhlanje nje besizobonga. Ela mama. Come on church, 1 minute. Ela kasaya lama. In the name of Jesus. Sincede Baba. Sisazisa indlela zakho. Sihloniphe indlela zakho. Singayijwayela indlela osebenza ngazo. Noma isikhathi sisibe kanjena kodwa yenza Baba thongela ingqondo zethu sihloniphe ukwenza kwakho Nkosi. Ela mama. Ela mama. Hilena kashanda kamosayala. In the name of Jesus. Singamthatha kodwa umuntu onjena, umuntu ogcwele umoya kaNkulunkulu. Halakashaka mama. Sigcinele insali even our generation. Hilaya oshandaya laya meneke sayalama. Ushake sayalamaya. Come on church, few seconds in the name of Jesus. Wena wazi konke. Sikuthandela lokho uthi wazi konke. Wena wazi konke. Sikudumisela lokho uthi wazi konke. Sikudumisela lokho Baba. Sithi udumo lokufanele. Ngoba usuka kusasa sulwazi lonke. Udumo lokufanele. Unyaka siyakuwo wazi wonke. Shandeke sayalama. Oh, what a great God that we serve. What a great God that we serve. In the name of Jesus. We bless your name, oh God. We exalt your name, Jesus. Ukuchaza kungokwakho uNkulunkulu wethu. Siyabonga egameni lika Jesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu siyabonga. Bayete. Ulama shamayanda. Siyabonga uNkulunkulu ombuli imfihlakalo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Wena ochaza konke. Iqiniso kuningi Nkosi, imibuzo besinayo empilweni yethu ngezinto eziningi, ezinye zenzekile, ezinye zangenzeka. Namhlanje siyabonga uthola impendulo ukuthi uchaza kungokwakho uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga egameni lika Jesu. Ubani uNkulunkulu njengawe? Ubani uNkulunkulu ofana nawe? Ubani uNkulunkulu ongcwele njengawe? uNkulunkulu wemfihlakalo yonke, uNkulunkulu wendalo yonke, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu ofuna ukusiphakamisa, uNkulunkulu ofuna ukusikhumbula. Wakhuluma kahle namhlanje. Oh Lord, siyabonga ukuthi in the very same atmosphere khona abaphakamayo, in the very same atmosphere khona abafayo. Waze wasiqwashisa namhlanje, siyakhetha uhamba ngemiyalo yakho ukuze masikelwa isikhathi siphakanyiswe. Ulamaya saya.
ukhabatha yamaya. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ukuthi amaphupho ethu aya interpretwa. Siyabuyiselwa endaweni yethu. The same authority esake sama kuyo siyabuyela kuyo. The same power esake saba kuyo siyabuyela kuyo. Yebo uNkulunkulu wethu namandla. The same anointing. uNkulunkulu wethu namandla siyabuyela kuwo. Yebo lawa mandla siyabuyela kuwo. Yebo uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga egameni likaJesu. Thank you Moya Ongcwele. Thank you Jesus. Nkosi siyabonga kakhulu. Uphinde futhi usihambele ngomusa ka umngaka. Into ethisho njengomhlabelelo wakwaXhosa uthi yala Nkosi singadeli imfundiso yezu. Baba sosifundisa ngokuncamisayo. Wasifundisa ngokuzwakala kahle. Usebenzisa ulimi oluqondayo. Sibonga ukuthi before ukhulume uqale wasinika ingqondo neindlebe zokuzwa. Wasinika nenhliziyo yokudecide. Manje bonke okhiye bokuqhuma kwezinto zethu balele ngakuthini. Ongcwele siyabonga ukuthi ngempela now we know, now we see, now we can understand ukuthi sisesikhathini la ufuna ukusebenzisa ibandla ngendlela ehlukile. Siyakuzwa noma ukhuluma ukuthi uyasikhipha kuma comfort zone. Usisa la singathanda ukuhamba khona. Siyasibona isandla sakho sisidonsela emhlabeni ofuna siphile kuwo, umhlaba wenkazimulo. Siyabonga baba ungasitshela into ethandwa yithi, usitshela intando yakho. Now align intando yethu neyakho. Sizwile Nkosi imbongo wayize kwambula ngazo Moya Ongcwele. Zabhala ingoma yayithi intando emnandi.